kuzo zonke izizwe ngisho namazwe omhlaba ayelizwe indaba le-MK Party inhlanganisela esungulwe ukukhulula abantu abamnyama ziyovula iy'ncwadi ziyayikhuluma izindaba ukuthi ubaba onjani afa abantu amarikane onke lokho okubala phansi kwegama lakho ubaba onjani ongatholakala amadwala ngaphansi kombhede kodwa ungaboshwa isamangele kuthe ekhaya kuthiwa ziyafikane wena wathi abantu bangaphandle babhalise babe semthethweni ziyovula iy'ncwadi ziyayikhuluma izindaba amandla wenzeni usisi ududuzile wenzeni hayi bo sithi zuma Hashel ukuthi wenze kanjani uthuthu awuphendule hayibo Hashel ukuthi wenze kanjani uzuma awuphendule Wenzeni awuphendule hey propaganda wenzeni uzuma awuphendule hayibo propaganda Propaganda amandla awathu mayibuye iAfrika hayi man akasizwe lento amandla awathu mayibuye iAfrika kulelo nothi ngiyacela ukuthi simukele uchairperson wethu ukuthi ala arame uhlelo sishaya izandla sishaya amakhwela sililizele sishaya izandla sishaya amakhwela sililizele sishaya izandla sishaya amakhwela sililizele sishaya izandla sihole mgilishi sihole Viva MK Viva bantu bokwethu siqala lengxenye yohlelo manje asizokuthatha isikhathi eside sokuqaphisha empeleni ngabe asikho la ukuba izinto zenziwa ngokomthetho la izweni kodwa sila namhlanje ngoba abantu abaphethe umthetho bathi befunda umthetho wona lo wokugweba umongameli wethu Zuma behlisa isigwebo basho bathi bona lokho abakwenzayo abajwayele ukwenza kodwa bayakwenza ngenxa yokuthi uye manje ke umthetho unamehlo la ubona umthetho njengoba kufanele kube umthetho kodwa silana ke namhlanje njengoba kunje namhlanje udadewethu uDuduzile kufanele avele enkantolo kanye nabanye sabavela ngaphambilini ngicela ke ukuthi uma kukhona umfundisi obekhona sekuthandazwe hayi kulungile ngeke singaze singalaleleki ngenxa yokuthi sekuze kwathandazwa kwanela sibonge kakhulu sengicela ke kusondele ukhonvina walapha eThekwini akasondele ukhonvina walapha eThekwini yabona
Waza qina Mkhonto qina qina eThekwini region qina no makomrade nginganibambezeli ngicela nje ukuzokwamukela wonke umuntu okhona sizoqala ngobuholo obuqhamuka ku-national obuholwa usihlalo nangubaba uNkosinathi nabo bonke ubuholo obukhona upresident akaholwa ngupresident usuke kuyena oholayo ubaba uNhleko uhola abanye president uhola wonke umuntu president siyakwamukela eThekwini siyaxolisa besingazi ukuthi uyeza sasilikhipha lonke ilanga next time solibamba kancane lingabe khona ubuholi beprovince obuholwa ubaba uMacingwane nabo bonke abakhona ubuholi beregion ucoordinator ukhona ngale uMadlanduna ama-ground forces zonke aphumile siyanamukela ama-comrade uhlelo luzoba lufishane olwami lokulamukela siyabonga ukuthi siphumile sizosupporta futhi kumele sibe clear ngale abantu abakhoze ama-riot ango-2021 bawobani kumele sibazi umuntu owenza lento umuntu owabopha umuntu ngaphandle kwecala uyena umuntu omele akuvelile la because ukhoze we-riot umuntu owathatha umuntu ngaphandle kokuthi avele kwi-magistrate wamfaka ejele ngaphandle kokuthi alandele ama-processes omthetho umuntu owenze lokho ulo muntu owathi ngowesonto uzokhuluma nabantu base-South Africa wathi mekhuluma naye wathi yonke lento eyenzakala kwaZulu Natal ibizwa ngokuthiwa i-tribal chauvinism abantu ngesonto ebusuku ngo-8 bathi bebezwa lo nkulumo bathi safuna ukunibona ukuthi nobani yibona abantu ekumele ngabe bamile babhekene nale nkinga le kodwa-ke ngoba bathatha abantu abade bekhuluma ko-Twitter nako-WhatsApp bazobabekwa lapha phambi kwethu bese kuthiwa uyibona abakhoze yonke le nkinga cha sizoma nabo ama-comrade amandla siyabonga siyabonga wendaba sibonga nanokuthi uma ukhonvina wethu kuvele ulande nelanga usishisa amandla amakhulu kabi sicela ubaba uMacingwane asondele umphathi wesifunda sondela Macingwane Waza Mkhonto wesizwe gwaza waza Mkhonto gwaza jikjela Mkhonto jikjela hlangana Mkhonto hlangana hala la President Jacob Zuma hala la skhole President Zuma skhole hands off Duduzile Zuma hands off Duduzile Zuma hands off Mandla asibonge kumphathi wohlelo usihlalo wethu umgilija president mongameli wethu sijabula kakhulu nathi siyiprovince yaKwaZulu Natal ukuthi ube khona ngoba la ukhona kusuke kukhona nenhlanhla ukuthi khona inhlanhla sizoyibona kodwa president abanye bethu asebebadadlana isiphatha kabi lento esiyizelela kule nkantolo namhlanje ngoba kusukela ngo-2005 lo mndeni wakaZuma sihamba yona lenkundla ngale nkantolo ulokuhlaselekile kusahlaseleka-ke ubaba upresident uJacob Zuma 2005 lempi yaqala namhlanje lempi seyehlele inganeni ke manje ezingenaqala yaqala ngqa eminyakeni esilo sakhula ukuthi kukhona umuntu oshajelwe ukuthi wathini kuFacebook njengoba abantu bekhuluma kangaka kuFacebook noma uTwitter noma uInstagram bashajwa nini labo bantu ile nzondo ke
esithi yahlupha ngoba yehlele esizukulwaneni ke manje. Siyawasekela lamagama ashiwo uconvener weTheku ukuthi ubani lo owaphula umthetho wase South Africa wathatha umongameli engenaqala wayomhlalisa ejele isikhathi esingaka. Loyo muntu yilo muntu okufanele ngabe uzothwala icala la namhlanje. Kodwa ke malungu omkhonto konke lokhu kutshengisa ukuthi abantu abaphethe uhulumeni nomthetho eSouth Africa banozungu abalubophela umndeni wakwaZuma, banozungu manje asebelibophela umkhonto wesizwe. An attack to President Zuma is an attack to umkhonto wesizwe. An attack to Duduzile Zuma is an attack to umkhonto wesizwe. Ababuzayo ukuthi why sizosupport uDuduzile Zuma, nibatshele ukuthi she's our leader, umholi wethu lo. Kodwa futhi umholi wase South Africa, she represents South Africa kwi-Pan African Parliament. Mhlawumbe ileyo nto sibakhathaza ukuthi how like father like daughter. Sebekhathazwa ileyo nto manje, uma sibabuka bayatatazela, bayeka zonke igilamkhuba, bayosukela abantu abangenaqala nje. Ngakho ke sizoma noDuduzile Zuma lina siyonalo mana elishisa, siyoma naye kubanda. Umkhonto wesizwe kwaZulu Natal will always be with you Duduzile until sibone ukuthi kwenzakalani. Yebo umkhonto FIFA, yebo Duduzile Zuma FIFA, yebo President Zuma FIFA. Masha amandla comrade. Siyabonga kakhulu ubaba Macingwane. Uya ngoba inkantolo ichazile ukuthi isazomfuna aphinda abuye khona la. Umthetho ke achajwe ngawo bazowuchaza kwi-leadership. Yabona umthetho we-Terrorism Act usho ukuthi usukuhlela ukukequla umbuso. Bathi ke Twitter ehleli kwakhe ebuka isimo esasenzeka eSouth Africa, bese thi naye njengawo wonke umuntu obukayo ekhaya naye uyababona. Usiyabhala ngesingisi usithi ke Lady Smith we see you, bathi nayo ke terrorism sakubamba. Yona nto nje aboshelwe yona. Thi ubonani yena yedwa. Yebo ukuthi wonke umuntu wayethu uyabona ukwenzakalani eMnambithi. Uyabona yini makhelwane sekwenzakaleni eThekwini? Nomnyathi hey makhelwane uyabona yini sekwenzakaleni eSoweto? Thi uyinkinga yena wasuka wayibhala ngesingisi. Wathi we see you, wathi hayi. Uplana ukequla umbuso. Ma comrade, ngiyayithanda ishow Macingwane, azizile ukuzomsupporta ngobe ingane kaPresident uZuma. Yabona ukube beboshelwe nje ukuthi ushayeni intombazane emgaqweni bengesingene leyo yakhe. Kodwa ngoba uboshelwe ukuthi wayekhuluma njengawo wonke umuntu ukuthi ngiyabona okwenzakala kubaba wami engenze lutho. Nani ma South Africans ngiyanibona ukuthi ni angry kangakanani. Yingakho ke sila azile kuye njengengane kaPresident. Ngoba kuningi besingakwenza uma beyilwela nje nodadewabo waseyachajwa. Besothi lokho kweZuma family abadile nakho asingene lapho thina. Kodwa size la ngoba uDuduzile yena uqobo wakhethwa abantu base South Africa ukuyosimela eParliament. Yena uqobo hayi uPresident uZuma. Bafike eAfrica semele iParliament. Washa amanye amazwe hayi thina bathi silandela uZuma sizipha umputha. Wakhuluma amanye amazwe eSouth Africa athi eSouth Africa bona nanga umholi
ongamela iSADC uma kukhulunywa ngeenkinga zase-Afrika. Now into abacasulile sasimfonelile samkhuza ukuthi hey lento yokuthi wena uembarrasse iANC nobuholi bayo izokubangela amazinga akushelelile ngoba nenkathi khethwa labe Pan African Parliament uMdumseni Ntuli wangenela ukhetho emele iGNU wamshaya mbhubhisa kubona yonke iAfrika abakaze ke barecover lokwasuma leyo ndaba yilana ababize khona abashoshisi kwathiwa phuthumisa lible la fayela thathani into echajole yona bamlinda baze bambona ebephumile yomela iPan African Parliament kwenye yamazwe phesheya khona la eAfrica no kwangena ikhole lapho wathi abameli bathi ufunwa amaphoyisa phuthuma ubuye bezokuchaja kudingakale ahlehlisa uhambe bekumele abe nalo kusasa ukuyomela iAfrica emazweni angaphandle ezolana lembudane ka we see you sithi ke ma comrade uyakwazi lokho uyintokazi esithe uqina akakhala yena ningathuki kakhulu strong akakhulumi nje ngokuthi akafuni lento kube ingaye akakahlale nje alalela ukuthi konja ebethina amajaji ubuholi bomkhondo wesizwe kube yiwo oqinisekisayo ukuthi le case uyayibona ukuthi ingeye politics kuthiwe ke lapha ngaphakathi ama-process kuthiwe 7 yama-process ukuthi azanikezwe ukucwaninga uwisiwe 7 twale yabona 7 esegold 7 la kuthiwa ke kwasiswa kuBatoyo okuyena obaphethe bonke kulomsangano wokujaja abantu wathi hayi likhona impela icala naye umebona uwisiyu unedanger yokuqequla uhulumeni akachajwe iyona ke inkinga esibeke lawo emakomrade sithi ke uComrade uDudu uyanibona igama lakhe laseMpini uComrade uGrenade ngoba useMpini la kusho ukuthi nalo legama yilo lelo likubangela inkinga ngoba manje kusho ukuthi uwisiyu ufana neGrenade uyawuphosa uzofuna sithole linye engahambisana ukuqequla umbuso Comrade uyabonga uDuduzile umholi womkhonto wesizwe ngizwile kuthiwa ubuholi bukhona la nopresident womkhonto wesizwe uZile ukuzosekela ilunga leParliament nomholi womkhonto wesizwe bayothi mabesendlini aqhubeka abe indodakazi yakhe masi la uDuduzile umholi womkhonto wesizwe yiloko amaComrade bethi asindlulise ileadership izokuchaza ukuthi ibuka kanjani lento ukuthi kuyekwe ukucharge abantu ngephalaphala thathwe yonke iNPA thiwa izocharge umuntu ngokuyithwithela nje yiloko amaComrade bethi uyakubonga uDuduzile uyophinda akhulume nani masiphinde sihlangana amandla comrades sizocela umkhonto wesizwe inhlangano ekhulayo futhi ekukhuleni kwayo inabantu abasha nobabona nje bese beqhamuka bahle ka ngicela abantu abasha uconvener we-youth avele lapho uCibane athi ubingelele kwaza mkhonto kwaza tikitela mkhonto tikitela ngithi mina ngusekhaya la anoma ngabe izindle zodaka Comrade Duduzile bayale ithi bayale bathwala amazondo Yes,
Umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, mshini wami, umshini wami, mshini wami, umshini wami webaba. Amandla awethu, viva MK, viva. Viva MK Youth League, viva! Viva MK Women's League, viva! Viva MK Student Movement, viva! Sihole msholozi, sihole! Sihole msholozi, sihole! Sihole mancingwana, sihole! Sihole shezi, sihole! Kwaza mkhonto, kwaza! Kumretha ngibingelele, bingelele umongameli, baba Mhlanganyelo, ehamba ne-High Command. Ngibingelele ubuholi be-province led by convener amacingwane, ngibingelele ubuholi be-region, ngibingelele ubuholi bomama at national level, ngibingelele abantu abasha ngithi gwaza Youth League, gwaza. Comrades, ngihamba nonobhala wami, unobhala jikelele uComrade Kanteke uzogibela nje naye la simbone eMaqabane. Comrade Duduzile, abantu abasha bayakuseka siswami. Sikuseka ngoba umelile umzabalazo singenabo ubuholi ezweni. Umelile umzabalazo sicindezelo uhulumeni obandlululo oseshintsha ukhala kuphela, osemnyama ongasekho mhlophe manje. Uboshela ukuthi wathi sinijongile. We see you, sinijongile. Ngeke sivume Comrade ukuthi uboshela ukuthi wathi sinijongile. Ngoba into ekuthiwa i-democratic, we live in a democratic country. We are all allowed to express our views in this country. Comrades, sibonke baqabane appearance yenu, baqabane international level, Youth League appointiwe. Iyeza ema-provinsini, iyeza ema-regionini. Sicela bonke abantu abasha from 13 to 30 years bazavele entweni ze-MK Youth League. Siyacela abazali bayivumele ingane zabo, ngeke zihlukumezeke ngephuzu utshwala. Uma silambile solamba sonke, uma sidla sodla sonke. Abantu abasha abazo-appointwa must be principled, comrades, must be disciplined and vibrant. Sine-MK Constitution ekhuluma ngobuntu, umuntu umuntu ngabantu. Unity in action, unity comrade ibaluleke kakhulu. Siya 2026 manje Maqabane, sidinga wonke umuntu. Sineyinkinga, liyahamba ithala asifuni parallel, siyobheka ithala comrades. Ugesi uyahambe emakhaya siyakhona, sibande amagrupini ukuthi ubani olidayo, ubani ongalidi. Sifuna comrades i-unity siya 2026, gwaza mkhonto, gwaza. Mkhonto jikijela. Jikijela mkhonto jikijela. Gwaza mkhonto gwaza. Gwaza mkhonto gwaza. Wathinta uDuduzile. Wathinta iMbokodo. Wathinta uDuduzile. Wathinta iMbokodo. Long live President Zuma, long live. Long live President Zuma, long live. Long live Mkhonto wesizwe, long live. Long live leadership, long live. Viva mina nawe, viva. Viva Sikhumba Mnyama, viva. Amandla awethu, amandla. Ngicela uComrade National Organizer ubaba uJohn Nasonde abingelele futhi naye. Amandla! Amandla! Viva Mkhonto wesizwe, viva! Viva Mkhonto wesizwe, viva! Long live Comrade Jacob Gedleyihlekisa Zuma, long live! Long live Comrade Jacob Gedleyihlekisa Zuma, long live! Amandla! Amandla! Phansi ngamasela phansi! Phansi ngamasela phansi! Phansi ngamasela phansi! Siyaya 2026 local government elections, siyaya! Amandla! Awethu!
Chikitela. Viva Mbokodo, viva. Viva Mbokodo, viva. Viva Mbokodo, viva. Viva Mbokodo, viva. Siphilele Nxamalala, siphilele. Siphilele Nxamalala, siphilele. Viva Duduzile, viva. Hands off Duduzile, hands off. Hands off Duduzile, hands off. Amandla.